Molweni guys, welcome to my YouTube channel. So guys, I managed to get audio ka Xolani ekhuluma no baby mama ekhuluma ngovuyo kazi. Oh guy, izinto azikhulumileyo guys. Yo, but anyway guys, let me just attach it here. Please do guys do comment below, and please guys do subscribe if you haven't done so. Thank you. If she's here to build, also build. Oh, Bob the build. Mengabuildi, I shame. Tulkati iplana left it's been 2 months in clip plan. That's in you no nakubuka nje. That's in you no. Yangazi ukuthi angiyona ibhara. Yathula nje ngiyibukela. Nokusendela i-message ngithi text now. Ngalwi. It's hi sis, I hope you're good. I was waiting for Imali. Xolani is not responding. What's happening? Ifuna ukuthi akuthumele kule eyakha nayo. Ufuna ukubona something nje kusasa. Angeke uzungijikele. Ungangi-expose, ungatsheli ama-blog. Ngeke akazi nokuthi ngithumele, akazi even ukuthi ngithengele u-Atho impahla. Akazi lutho. Ingakho-ke phela-ke meyibiza ngomfazi uzongikhava yena. Ufuna ukubona ukuthi uzokwazi yini ukungikhava. Ungangijikeli ke maye sengithumelela imali. Ngeke ngize ngikujikele mawukuthi uthini uvesana umthuki. Mase isendile leyo mali ngiyidle mina. Yami. Uyidle. Ngeke ngize ngithi hayi uNosimpi ngimfayile imali owethu soyithu. Ngifuna ukubona something nje kusasa. And lento kade ngiloye ngiyiplana but angikwazi ukuthi ngizokutshela kanjani. And utshele uNthapseng aqondise naye ulimi lakhe kusasa because uzobuza uThapseng. Yeah, qondise ulimi lakhe. Konke ngifuna ukuyibona nje kusasa ngoba yabo nje ngihleli ngiyathula ngiyabuka ukuthi ayikho yonke lento le. But angikwazi ukuthi ngitshele ngithi mina noSimpiwe angiboni lento yami naye yabo angikwazi kukhona into engifuna ukuyibona ukuthi uyamkhathalela yini umntanami. If ngithi hayi account yami iblockiwe mfethu ayikho into engizoyenza. Because mina ngiqedile ukuthumela imali, ngiqede yonke into ngiqedile akusenamali. Awumfakela yena. Hayi lutho. I just want to see something kusasa. So imovie ke izodlala ke. Ayidlaleki imovie. Hayi. Ayiqali imovie. Ayiqaleki imovie. If engenzi lutho then ngizothi oh okay, you said to me uno 12k, why ungathumeli umntanami 4000 pho? Kuba igebengu noSimpiwe yo. I just want to see something, even though ngise UK anginamali. Obe sabathe ngithi anginamali. Ufunani? I do this ngithi anginayimali. Ngiyasebenza kodwa anginamali. And I've proven, and I'm still going to prove that is why I said to you everything is going to be unveiled. Wangihleka wathi what? Wanginaka. Manje mawuthi awuplane ukushada manje Xolani abazukulinda kule vuyokazi ukuthi mina uqedela amalobolo. Hayi mangekho phela ready mina. Ngiyindoda phela vele bazuzwa ngami. So mina ke angiplanile vele ukuba nengane cha. Hayi manje. Ngisafuna ukubuka lo ukuthi wenzani. Abokusasa siyaqala uchapter 1. Yaqala imovie. Qala ke imovie yeke. Ingakho nje ngithuli kwena ngakutshela ngathi mina everything is going to unveil itself. Wangihleka wathi how ngathi mina thula uzobona. Imovie iyaqala ke kusasa ke. Nje silently siyenze nje kahle. If ifaka imali ngizombuka okay fine. Second month ngifuna ukubona ukuthi uzoyifaka yini futhi.
ngibe broke nje ngimtshela ukuthi no ngithumela imali kumakhi anginamali ibroke i-account yami ngifuna ukumbona ukuthi uzohlala yini. And she's been telling me ukuthi vele uyaphuma kwi-relationship stuff. Ngamtshela ngathi mina hayi sisihamba khululeka. Vele angikaze ngikubone. So easy, just block leave. me. Just leave or release a statement because phela vele when we influencer. Bayakondla abantu. Bayakondla. Anyway, thana nophiwe because mina I can't stand this when udm amantombazane ngithi mina yo wesisibaningi amantombazane engiwashelayo yazi. Ngathi mina maningi. And nje amanye shame are right more than when. But mina ke ngakhetha wena. Ngimtshelile ngathi mina I chose you. Not because mhlasimbe desperate for umshado, but I chose you because I thought you might be the wife that I need. But ngiyabona ukuthi I was wrong. Ngiyaqala usile vele fana nawe leyo nto. You got what you wanted. Shenqa. Uphiwe nje ulontozaneni ubalo. Ubale ntombazane uvuyokazi. Awusamazi nomfazi wakhe. Yazi izono mangithi ngiyabheka efonini yakho awufaka ngisho no heart or ubhale my wife uvuyokazi. Ngikhiphile yonke leyo nto. Uvuyokazi Nciweni. Married to Vuyokazi Nciweni ngisho ngithi yo Xolani uyakwazi ukuetha. Yo. Husband to Vuyokazi Nciweni. Ngiyalalela wangiforce ukuthi angenze yonke even amalobolo bengifuna ukutshela leyo nto ukuthi amalobolo bengekho ready mina lobolo. That's why waquleka. That's why waquleka Xolani ngoba wavuka esibhedlela wena. Ngavuka esibhedlela before amalobolo yo. Asimastise lo muntu ngifuna nje simmastise azaphume. Kanti ngimtshela ngithi mina hayi awuhambe mfethu awuhambe. Ufuna hamba ngright hamba. Ifana nawe. Ifana nawe Xolani. Ifana nawe lo nto. Ubhizi nevisa ke angifuni ke mina angimithele shame ayangifuni. Hayibo. Ufunani nevisa manje? I've got uphiwe uyahlanya. Much more uvuyokazi. Uzofuna ukuthi ngondle ingane ngo-20,000 ngangihlangene. Hayibo Xolani ufuna ivisa angithi uhlala kibhangalo lapho uzohlala kuphi yena? Angithi uhlala kibhangalo lakho lapho kwi-cottage yakho manje uzohlala phi yena? Uzohlala khona la. Yabona nje kutshela ngihlalile ngacabanga yonke into ngacabanga. Yo ngamqwaxa uvuyokazi ngamqwaxa last time engitshela ngo-Atho ngathi mina ekugcineni igazi lami ngizomfonela noma kuthiwa uphiwe uyangithendisa I don't give a fuck. I'm a present father. But no, if ufuna mina ngikhulume nophiwe about everything now you should speak to uMpumelelo. Hayibo. Not being a deadbeat father. Ngathi mina ngeze inamba yakhe ngizomfonela. Wakunikeza Wahleka. Ngathi mina kena hey kubukhona wahleka. Ngathi mina nginike inamba kaMpumelelo ngizomtshela ukuthi akafonele ingane ayi-video call. That's it. Na njenga lento oyenzayo phela. Because wena ungathoya yamfonela. Ngathi mina will stop ukufonela umntanami whether you like it or not, whether uphiwe uyangithendisa whatever esikhulumayo naye. You'll have to swallow it. Nothing is going to change shame Jet. Ngathi mina umntanami up until ngishona